Ngiyakutshela iMonday ngisachile kusedladleni ngibhoreke enye into. Ngiyakutshela labafana bavele bangimoshela ilanga kokugcina. Lebhola leli lakangeti leli bebadlala ngalo ethendeni banothando. Ngibalande ningabayeki. Ngiyakutshela ngigcine sengibuya naye eyi-1 yakhona. Yabona namhlanje ngifuna ukukuzwisa lento ngizwise yona. Ngisengxakini. Umuntu oshayela ugweje umuntu omdala beyafuna ukushaya mina la. Manje bheka ukuthi wenzeni uphula ifastera lapho. Uzolithenga le fastera. Ngiyalifuna. Umtshele serious ukuthi ngiyalifuna le fastera. Uzolithenga. Umshaya ngimbulala. Baba uyamazi uMessi wena. Kuthi Mazi Ronaldo. Kahle ungazongitshela ngoRonaldo mina. Baba uMessi ushanga 8 Ballon baba. Uyafika kuRonaldo. Ronaldo ngiyongitshela ngoRonaldo umuntu oshanga 5. Ronaldo ntwana. Hayi kahle baba ungangitsheli ngoRonaldo. Ronaldo hard worker baba. UMessi talented. Ronaldo ntwana yami. Wena ntwana uqasho phela. Ala ngapha. Uthi ngibamba nasintwame lezi uzanda kubhaka la ekhaya. Baba wena omazi uMessi wena. Uthi uMessi nje kuNoRonaldo nje kuno. Madoda. Madoda. Angusiphe mina. Uma nje ukhampani enkulu. Yiphi company manje company. Nje company nje yangapha sena igama lakho linzima lesibhuru ansiyazi abantu abamhlophe. Manje akhona ukulibiza kahle. Lakhuluma sesuzeke lapho. Okay madoda. Manje madoda wonke la ngize ngesevi. Yini khona lokho? Sevi ama dictionary sayibona le gama kuphela. Benze imbozo la. Madoda nama yaphona. Nama yaphona. Niyakwazi ukulwa. Asikwazi ukuthi sikushaya kufika. Akufifa kodwa ngibhakela nikwazi. Hayi okay. Baka bani mabhe inkunzi. Awulunza babazi isibalo. Okay. Sisi thoko umuntu obangenkunzi. Ngima ngasoje kufika ukuthi nje la uyaqhamuka la mabhe inkunzi ngayivela ngawo. Abusibulele Ulele ngifuthi manje. Hayi okay. Belelana ke la. What's it? Ngale ngize ngifikele khoneni. Madoda. Nacabuza amabonde mina nje yosana. Hawini manje umubi umuntu. Sabudu la. Uthi lo mfana Animeni. Ubani umuntu obamba inkunzi? Anike lo muntu obamba. Sifoni yami phethe ngiqede kuyithola. Phethe ingwalelo.